Bafowethu enhla nasezansi eh esizweni sabenguni eh mina ngugadla bethithiza futhi sentombi sabiza sibiza ishumi lenkomo nenkomo nebhudu netshalo sivathe kwalena amashinga avakashele ngalo kwentaba. Ngizalwa unkipha idlelo njengaliphoka usibugadeni yazedlula inkani sizoshona ngalo kwegquma khala amakhanda amadoda umpukane zangena kube zalandelana khona ejovu kunomholobelano siqanda fishane kwandawo lwamthakathi ulusiba gojela lugojela ludla amakhanda amadoda unabuthusi ngekhanda ehla umzi wanxumalo umthentelo ohlabusamila eh ngumzukulu kaMshabalo Maniki ubhelenjana bhengeqa umaxumbe eshiye ecansini ihlandla sendlu ngenhlu iya kubana nomathunda ibheke esazini umutshesa ubhinca sawuphindelela intombi zawela zawela inhlamvu zemshanga zashaba semuva eh naye umshaba ezalwa ubaba ukhulukhulu wami eh umsipha sipha lo njani unxiba besithangeni ube sejivubo ngekuthi sindaba umkhonto kawusindatsha anjengandle unxakanxakaze umkhonto kwahlophe ekhulu. Cha la ngithi bafethu angiphendule inkulumo kaGwazela umcineka eh uGwazela ke insizwa esencane engendala kodwa ke kuyangimangaza ukuthi uGwazela athi ngidukisa isizwe. Kuyihlazo ke okushiwo uGwazela mhlawumbe, kodwa ngelinye ilanga uyoza nje azokuxolisa eh phambi kwabantu asho ukuthi uyena obedukisa isizwe njengoba ethi mina ngidukisa isizwe. Bengicabanga ukuthi mhlawumbe uGwazela ubengaqala kumina abuze ngimtshela, angathathi nje ngokuthi ugadla into engeyilutho, ngoba kujwayelekile ukuthi abantu bakithi abamnyama bazi ukuthi eh uma benezinto eh noma uNkulunkulu ebaphe amandla ukuthi babe nezinto bese becabanga ukuthi thina esingenalutho asazi lutho noma siyinto engeyilutho. Kumbi ke lokho, kodwa ke ngithi angibuye ngoba ngiyazi mina ukuthi angidukisi isizwe. Awukwazi ukuba umnumzane emzini kayihlo, awukwazi ukuthi ungathi ungavela uganwe nje uneminyaka ewu-19 uganwe bese uphenduka uba umnumzane. Isigaba nje sobunumzane uqala ube indoda. Isigaba somnumzane asiphoqi. Uma ungazange ube nayo inhlanhla yokuganisa nenhlanhla yokuganiselwa nenhlanhla yokuzala abantwana, akuphoqi ukuthi ube umnumzane. Kodwa umnumzane umuntu oganisile, oganiselwe. Ibambe la, buka leya nyama edliwa amadoda endlini isixhanti, uyibuke leya nyama ukuthi incane kangakanani, ayikwazi ukwenela abantu nje abawu-30 nje, sebebaningi kakhulu kuleya nyama. Isizathu sokuthi obaba mkhulu kuze kuye inyama encane kangaka endlini, ngoba babazi ukuthi abanumzane ababaningi, abantu abaningi amadoda, amadoda ahlala esibayeni adla inhloko nomkhono, iyona nyama eningi. Kuze kuthi ngisho ake ngifanekise ngami nje, kuba mina ngiganwe kwaMhlongo. KwaMhlongo ke noma ngabe angafika esigabeni sokuba umnumzane, uma kuhlatshwe kwaMhlongo, kwaMhlongo bazongithatha bengifaka endlini, kodwa endlini ngeke ngifike ngidle inyama yabanumzane. Ngizosikelwa inyama esibayeni kodwa ilethwe ngogqoko endlini, uba ngiyahlonishwa ngumkhwenyana, ngeke ngidle esibayeni. Angiyiphinde lento. Singaya kusho kuziphi ingwevu umuntu onelungelo lokuba umnumzane engaganisile? Ilo muntu ongena esihlalweni sobukhosi, ngoba khona amakhosi, amakhosi asuke evese engamele yonke imizi. Usho ukuthi umuntu uma engena esihlalweni sobukhosi uyayijomba igaba eziningi ayomiswa lapha, ngoba uhleli njengegama lokuthi naye uhlonishwa kangaka njengoba kuhlonishwa isihlalo. Akuhlonishwa lowo nkosi esuke ikhona esihlalweni, kuhlonishwa isihlalo, ngoba ubukhosi isihlalo, akuyena lowo muntu. Yingakho ebukhosini ngisho ngabe kuthiwa inkosi iphuza kangakanani, iyisidakwa kangakanani, kodwa isikhundla saso ubukhosi ngeke niyisuse kusona niyisusele ukuthi iyisidakwa. Lento yobunomzane ayiphoqi. Into ephoqayo Eyokuba indoda, ngoba uma ungaganiwe uyohlezi ubizwa ngomfana. Kodwa uma ungena esigabeni sobudoda, ningayikhohlisi bafana bakithi, uma usuganiwe nje uzohamba uye esibayeni. Uma ugejwa iminyaka, inyaka yakho ikhomba ukuthi hamba uyohola impesheni, unganisile unganiselwe, uzohamba uyohlala nabanumzana, kodwa awuyena umnumzana. Kudatshukela ukuthi usukhulile ngokwanele, awukwazi ukuyoncofana nezingane lapha nesibayeni, funeka uyohlala nabanumzana. Kodwa abanumzana endlini bofike bekutshela ukuthi wena awuyena umnumzana, plus akuphoqi ukuba umnumzana. Ngakho ke bafowethu, asibambe nje la. Manithi mina ngidukisa abantu, ku wrong lokho. Angibadukisi mina abantu, sibali wami Gwazela, angibadukisi mina abantu. Awukafiki wena esigabeni sokuba umnumzana. Kwamina ngakabikho esigabeni sokuba umnumzana, ngoba angiganisile, angiganisele. Uma sekugane ezami ingane noma kwaganwa ezami ingane, sengiyongena esigabeni sokuba umnumzana. Uma zingaganwa ngize ngibe mdala, ngiyohola impesheni, ngiyodatshukelwa amadoda angibize, ngihambe ngiyohlala nawo endlini. Asikufunde nje lokuthi akuphoqi ukuba umnumzane bafowethu. Ningenze ngathi into ephoqwayo, ningaze niphatheke kabi ukuthi awusengiganiwe, bengazi ukuthi ngiyodla endlini kanti angabe uyena umnumzane. A eh akuphoqi ukuba umnumzane. Ubumnumzane uyabenzelwa, awuzenzeli wena. Umnumzane emzini wengane yakho, injalo nje indaba.